Amabandla kaMjokwana kaNdaba nina ondlela zemhlophe nina bakamaphunga kaphunga noMageba cha igama lami ngingubabonga kwaNgcobo ngithe kunina ake ngigijime ngize ngifike kwintokazi yakwaNgcobo lapha na uMakhosi eNdlovu kwela kwaSwayimani noma eSwayimani ila esibize khona wathi no ucela sifike njengoba kuyilesi sikhathi nje sani seCovid la esikhungethwe ikona yilolu ubhubhane esingakwazi ukutshena ihlobo siyakubingelela ntombi yakwaNgcobo egane kwaNdlovu eSwayimani sizothi Makhosi. Yebo. Ninjani ma? Siyaphila kakhulu. Yebo kuhle lapha ekhaya sithi masifika safika siyabona konke kuyakhazimula. Ngabe umsebenzi muni owenzayo? Ngani umsebenzi wedlozi. Yebo. Ngawuthanda ngayimisela ngajula futhi ngawo. Ngasebenza. Ngawuhlonipha futhi. Yebo. Nendoda engangiganile lengizoyenzela umsebenzi yayihlonipha umsebenzi wami. Ingihlonipha futhi nayo. Kungakho ngigcine ngithatha lesinqumo sokuthi nami ake ngiphinde ngikhumbule. Yayingihlonipha nami ngiyihlonipha wenza lo msebenzi. Yebo. Futhi sengisebenzile ngaqhubeka ngawo ngoba uma ngibala imoto ngiyikhiphe egalaji zu39. Ngalo msebenzi wedlozi. Yebo. Ngingayibali lezi enginazo manje. Esikhona manje. Ngalo msebenzi wethongo. Kusho ukuthi namhlanje nangithekaya ke ngibize abantu beze bazobona ngikhumbula umkhonyana wami owayengithanda. Ngangiganele kaNyavu mina. Yebo. Ngase ngisuka kaNyavu ngazokwakha kaSwayimani. Ngasiwanani la ngakithi. Ungakithi la mangikhona. Kusho ukuthi ngimeme igodi ke ngegodi sibe khona ngomhla ka26 June. Kwenzakalani ngomhla ka26 June? Kusho ukuthi ingempela ngenzela umkhonyana wami isikhumbuzo sokumkhumbula. Ngambuyisa ngayibiza futhi insizwa ngesikhathi ngibuyisa. Ngiyamkhumbula nje. Sengibiza amabutho ngoba wayomdidiyeli. Ephethe insizwa zendawo. Sengicela zona ke kuzazojabula njengoba ekhona la igcekeni. Azojabula ukuthi cha wagana unkosikazi owaziyo umkhumbula amenzela into yakhe ayeyikanda. Emshadweni wakho nje bowashada naye isibusiso noma ukhona umntwana akubusisa ngaye owafuza yena noma wafuza wena ebantwaneni enabusiswa ngabo uNkulunkulu. Hayi kusho ukuthi intombazane ngoba yona yangena emsebenzini wami ngoba ngangisahamba njengoba ngangihamba amazwe kwangakana nje sekuhamba yena sengiyaphumula mina. Siyakufunda konke engikwenzayo. Kusho ukuthi nokuba nganginemfene ngabe sengimfundisile naso. Sekufunde yonke imithi manje. Kusho ukuthi njengomuntu omncane uye wamfundisa ukuthi umsebenzi wala ekhaya usetshenzwa kanjani. Yebo. Kusho ukuthi wakufuza naye wayese eba umntwana olandela ubizo likaMbali. Yebo. Siyakuphi ofisa ukuthi kwenzeke ngomhla kaJune 26? Kusho ukuthi ikona ukuthi kuhlangana amabutho ashaya icilongo azogida la eduze kwethu nalakhe. Ajabule ngoba into ayayazi le. Avunule. Othanda ukuza lana avunule. Nentombi zigqize njengoba zazi imgqizela amayodwendweni. Mama. Yebo koqala ngo9. Kwaphela lezi inkomo engiyibalayo ufuna kanzima. Uma lishoni ilanga lingayidlisi, uma hamba ugesi lingayidlisi. Bengifuna mina aqale ngo9 ngokwami. Abantu kuyabazi abenzi kanjalo. Ngoba ngibabizile abanye ababili abazocula la uMaskandi. Ekufuna labaculi la. Nibabona. Jatshule kusho ukuthi kuyoqalwa etendeni. Jatshule bese kuyaphuma sichitheka ke umgangela. Sichitheka ke siziza la. Sishaya icilongo. Siyabonga sicela usimusele usishayele ikhwele kuzo zonke ke igodi othanda nosayikhumbula nocabanga ukuthi igodi njengomdidiyeli webutho elapha ukuthi iziphi. Impela ngizoyibala la kade kwazi nangifinyelela khona. Ubeya kaNyavu makunodwendwe aye eMpethu aye kaMkhizwane aye kaMlwabe aye eMaqonqo beyihamba lezi zonke lezi godi makunodwendwe bebikelwa yena bese iphelela la ekhaya insizwa esephuma nazo ngibala ishelolini lami insizwa bengila ishelolini ngoba bengiyithanda lento abeyenza bengangidini lokho cha bengangidini. Okushuthi ngakho nje sithi uMakhosi ushaya ikhwele ukuthi kuze kufinyelele lapha. Yebo nalapho. Uke kunina amabandla kaMjokwana kaNdaba ninondlela zemhlophe
ngawo lo mzuzu esesivala ngawo sithi siyabonga siyahamba safika ekhaya likamama uMangcobo Ganele kwaNdlovu lapha owaziwa ngomama uMakhosi Ndlovu kwelaseSwayimane lapho ebesihlaba khona ikhwelo sigcwalisa zonke igodi njengoba seyishila umama kufanele kufike khona amabutho aqhamuka nezihlobo eqhamuka amagumbini amano omhlaba lapho sithi khona wonke umuntu afike evunulile ejabulile ngoba impela kube kusindwe ngobethole. Bonga kumzweleni media, sibonge nakwithimba likamzweleni media ngomsebenzi omuhle abasenzele wona. Sithi nibe nomusa niphile nje. Hey! Telefono!